Eyi, awuthi ngifonele uVitamin ngimuzwe ukuthi ulaphi. Khona uma sengihamba ngeke ngixakaziswe yilabafana laba. Yebo. Ya ulaphi? Hayi kulungile ngizokubona uma ubuya esikoleni. Sure. Eh Andile mfowethu useyeleni la. Angihlale le ngisathi ngilindele okwengane. Uya. Ya awuthi ngikufonele ngikuzwe mhlawumbe kuze kuyibambe ifoni yami namhlanje. Hayi akukuzange. We ayingeni yabona-ke isidina sodwa-ke lesi. Awuthi ugcineni vele. Sana kugcina nje ey'nsukwini ey'mbili ey'ntathu ey'dlule. Ayinokuthi mina kade ngimgcina vele angisamazi usahlalaphi. Yabo kulezi iy'nsuku usaxinwe yisikole wena ndoda. Yes, no, saxozelani. Unjani? Uphi usisi wakho? Usekhaya. Sacela ungitshele ukuthi kunobhuti omcelayo la phansi kwesihlahla. Oh. Papayi. Uyazi nje sisi mhlawumbe ungabona nani ngithanda. Hey asambe. Ayisekho le nto kade sihlala. Kumele ngayithanda. Hey my guys, asabona nabafana abawu-3 nje mhlawumbe. Hayi, uzobenza abafana abawu-3 owethu. Angithi sekumitha. Uyangiphaphela, uyabona ukuthi uyangiphaphela. Ubona sengifuna ukumisa. Eh, sesukile ke la. Sesukile, sihambeni. Uyaqina kodwa wena. Hey madoda, ngisafuna sike sihambile emgwaqweni. Ade agcina ukushela. Lo ngagcina useyingane, ngisafuna sike sihambile siyaqalaza amantombazane la. Funa nawe ubufakazi komsizi, hey angifuni umsizi bele kube ngikhuluma ngabethi mina ngikaze ngishele. Sekusahlangana nje siyi team work. Bafethu angizame ngathi umama nangashela amantombazane. Awubeke kwesiqubuqubu. Ngokuthi washela amantombazane uqonda ukuthini? Hayi, mina ngingakwasheli amantombazane. Qonda ukuthi ushela abafana? Hawu kahle kahle. Wena Ntunju wesipho kusebenza kasiqaphele la ngithembe inkosi. Eh, asihambeni, Asike madoda. sihambe ke soyahleka. Khona ngizobufakazi. Labafana bashela ingane zangasekhaya. Ah, ngifike lapho ngiyosho iputhoko. Sawubona sisi njani? Ngiyaphila. Ubuze igama lakho uthi uba. UMelodi. Usisi ngathi uyafika nje la endaweni. Ya khona ngiyafika. Angijwayele ukuza la. Eyi. Ngifuna umzuzwana nje ukuthi ukhulume nawe kodwa uma kuthi-ke ujahile ngangiphakela inamba yakho la. Ngijahile. Eish, manje inkinga mina ngijahile, ngifakele inamba la. Njani Thando? Hayi kwangcono ngisangakubona khona la. Khona kade ngifuna ukuyidlulisa la kuwena ungaphatheki kabi. Ngitshela usungakhululeka kabi uthandana nalo mfana wakho. Kodwa kumele ukwazi ukuthi bengikuthanda nenhliziyo yami yonke wakhetha ukungijolela leyo. Akukho bengingakwenza. Ngiyabonga ukungikhulula vele busungibangela isicefe. Awuhambe kahle Thando kodwa usazongikhumbula. Ngeke ngikukhumbule, ngingakhumbula wena. Andile is better than you. Akulungile, hamba nje ubokuchitha phambili.